Sinale nkinga ke entsha-ke, nansi inkinga entsha. Size la sizolungisela abantu u-clientele life. Sekufika nansi igroup-ke manje yabomama namakhehla njengoba nibona nje benyathela ngey'nduku. Bathi abawazi lo one life. Bathi awutholakala efonini, kwafika iy'ngane nakhona zazogcwalisela labo mama, zibagcwalisela lo one life. Umama ngapha uthi awubatshele mama, uthi umama kwaze kwathiwa ukhona uDudu Khoza lo wasophozile la. Sathatheka-ke ngalokho sabhalisa ngasaka sokuthi siyabuza phela khona bathi bazobuyela kuthina onyaka ongaphambi nophethe obani aba bathi basibani bala nosasa futhi masithi soyifuna le mali amayifane wasasa intombazana yani siyaduma uhambe sidwini. Okay, so usasa akakwazi ukulekelela ogogo bafowethu. Inkinga entsha-ke nangu futhi no one life insurance. Siyacela i-management yakhona isibone ngokukhulu ukuphuthuma ngoba labo gogo abanye kade bengifonela ngithe namhlanje ngidila lo clientele ngoba uclientele sikwazile ukuxoxa naye wasasalungisana nangu lo mkhulu weregister na ukuthi abantu bazosizakala kanjani. So now ke sesinenkinga entsha-ke yale nyangizwa kithi. So la wedadewethu la into ekhona ku-clientele life. U-clientele life ebesize kuye manje-ke one life. Bonke labo gogo-ke bathi baqotshiwe, kwafika iy'ngane kwathiwa zizogcwalisela ogogo. Emva kwalokho i-ofisi alikho eThekwini, bakwazi ukuxhumana namuntu. Mabeya kaSASSA bethi bayoyivala, bathi kaSASSA nabo lijoyina yonke into. And baphathe igama lomuntu kophezulu kabi esimhloniphayo uDudu Khoza. Sethi yabona? So-ke uma noDudu Khoza elwazi lolu daba, Star, uma uDudu Khoza elazi lolu daba, siyacela ukuthi naye akakasithinte siyi-MK Lebhadesa azoyikhipha kulolu daba bathi naye ukhona kulona le-one life. Sicela-ke wonke umuntu waka-one life la ekhona i-management la ekhona siyaboyibopha uma ngabe sinikeza nje 21 days. Ma bengaqhamuki siyakobabopha ukudla imali yogogo kungafanele. Angithi nithi ayisolo imali yenu? Yebo. Angithi nithi aniya, angithi nithi animazi lo one life. One life awuyivezeke la ukhona. Siyanibona nivela ey'nkundleni namanje ake niveleke ogogo bathi abanazi napha. Izalukazi zilokhu-ke lezi-ke lozabanjelwe ezinye 2 years. Akho muntu oqhamukayo, abafoneleki. Akukho abanye ogogo bashonile kulesi simo nje abakaze baclaime ku-one life. Khona abantu abadla imali la beyidla khona without ukuthi abantu bathole imvumo yaleyo mali. So sithi ayibuye imali, ayibuye imali yogogo, ayibuye imali yogogo, ayibuye imali yogogo emaseleni, ayibuye one life lesitholile.